washona malena wentaba sidlonto lembuza mnyama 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 washona malena wentaba lembuza mnyama washona malena wentaba sidlonto lembuza mnyama washona malena wentaba sidlonto lembuza mnyama washona malena wentaba sidlonto lele ngiyingane zakwethu nginamukele kuyona ke i-channel nana ke bafowethu insizwa ke noma ke ngizothi ke umfowethu lo okade ke edume lapha ke ukuthi TikTok sisakhuluma ngaye olinyaziwe ke ngokuthi ke ahambe ngokudutshulwa ke useze wafihlwa ke osukeni leke lwayizolo njengoba ke nibone ke insizwa beziphelele ke lapha ke kwaNongoma kubekwa lona ke ithambo la lendoda ke baningi kodwa abantu einkundleni zokuxhumana ngithe mangibheka nje ukuthi ke ayingeke abakuzwisisanga ncam ngempela ke ukuthi ke lensizwa le iloku idatshukelwa noma iloke kunabantu ke abazwelana nayo kodwa ke lokho bafowethu ake sikubeke eceleni ngoba ke lo ohambile ke umphefumulo womuntu ake sikubeke eceleni ke sikhalisane kanye nabantu ke abakhalayo uyabona kodwa ke yilokhu ke okwenzakalile njengoba nibona emavidiyweni bafowethu ngicela ningakhohlwa ke ukusubscribe and phinde like le video danko.